Singibahleke labo mrapper bayibheke ngokuphumelela. Phinda ngimhleke noSame ngimbambe sathi uyatrapper. Ngihleka ngamnandaba musathi hip hop ifile. Ngihleka ngize ngisuze muthi into zilahliwile. Ngiyayihleka nebarmizo lokhu sithwempa kunami. Phinda ngihleke nempatha namanje sahlulo ukurayima. Ngihleka ngifeyitsini umchaka mesathatha uchance. Ngihleka ngize ngilala umrapper ongibhayizela ngidakwe isikanje. Angidlali ngiyamhleka umrapper mesabhede stage. Nandaba namachama ngiyahleka mugu ndifake. Ngiyamhleka umrapper olekhaya ohlulo ukugibela ibhithi. Phinda ngimhleke no-17 osahlulo ukukhipha ihit. Ngiyahleka mukhomishana usasicomela ngemali. Phinda ngihleke barm uvuka njalo ekuseni uyesipani. Ngiyamhleka u-17 oshaya ipunchline engayifili. Ngiyamhleka nomrapper wekhi kodwa usayiniwe nedili. Yakuhleka wankathi ngirapela ukuvela TV. Yakuhleka mawukhingco sikanga ukhwehlele ngathi une-TB. Vele kuhleke mina masahleka ukuthi nginempandla kukangile. Isigora ngihleka size siphelelwe amandla. Ngiyakuhleka mangicathi uyahleka kanti usindwa ingovola. Ngihleka uprejusa kaskenge uthi ulokishini ehlale njondolo. Ngiyathanda ukuhlekana yazi impela singaze sixabane. Ngakuhleka everyday zini mangabe kunesijabane. Ngiyakuhleka ngisho ungahlekisi ngibuye ngibanje silaye kodwa-ke mina akangihlekisi lo muntu ekuthafane. Ngiyakuhleka muthi uthanda i-underground mina ungazi. Ngiyakuhleka mawukhipha ama-distract angena amaphanshi. Ngihlekiswe into eningi ukubona omama bayitotoya nomjito owele enganede mase bayamcockblocka ne-cherry cup umjito iqoma ichama mase leyiqoba but akukho okuhlekisa ngabheka ubamba umuntu esikomora. Ha ha ha.